Chavla, ho, chavla, ngenhliziyo, ho, chavla, chavla, ho, chavla, uyibambela ho, chavla, chavla, ho, chavla, ngenhliziyo, ho, chavla, chavla, ho, chavla, ngenhliziyo, ho, chavla, chavla, ho, chavla, ngenhliziyo. Waphem. Ngihamba ngonyawo ke namhlanje ngumanyawelo ngempela ngizwile mntanami ngikhipha ithebe. Uyezwa? Kici khapha ngena kimi ngene konje ngamajilo kusomthangala wayigwiliza semlasi madoda umanyawelo kazolonke madoda umtshalo ngenamoto. Awu inhlala beyicosha inhlala beyithatha kamashezi madoda umfokuduza lona ngani zakwethu ngikulo lolo hlelo ngalo lelo langa. iMaskandi TalkShow podcast le ngani zakwethu namhlanje ke ngiphethe okazi nje wabona nje ngihamba nodali ngihamba nomunu. Awu bafowethu nginigadele bafowethu nginigadele nawe wedali bakugadele ngakadele wani umuntu ugada la engakhona ngiphethe ke namhlanje Ishingakazi ingane zakwethu awusuka bafowethu sikulento yokubhalansisa inkunzi eziningi ziyagwazana kufanele siphinde sithake uyezwa ngiyambingelela ngiyanamukela yebo hayi sibingelele nathi lapha mina ke igama uBuyie wakwaNgobese kwezomculo wayo kodwa ke sengibizwa ngeishingakazi. Awu madoda. Ngoba ngithe mangena kulento yomculo ngayibona ngazizwa ngiyishinga kwamina. Mase ngibona ukuthi ngoba phela ngokazi ake ngifake ke nelikakazi ngabe singiba yishinga. Ubamele. Yebo ngimele okazi. Kamndala. Uhamba nobani ngapha? Sanibonani uThembeka wazwana eBhekville. Ngiyipitakazi leshingakazi. Awu madoda. Leshingakazi ayi le ngikhuphukela shem ngomnandi. Ekhuphukela. Ngikhuphukela. Ushayela ingoma ezikunika lento yokuthi ukhiphe lo baBhekville. Gesayo. Gesayo. Hayi ngishiya phansi eBhekville manje. Shawushameni. Ya, shawushameni ke manje. Mana ke baphembu. Oh waseNquthu ekhaya. Yebo sekhaya. iOngobese waningi eNquthu. Imake. Ngoba nako sibathathu la endlini okay isibane. Nangu mfowethu ophethe isiginci la. Uyena vele nisebenza naye e-studio. Yebo kwethu uyengisebenza naye e-studio yena nje ungishayela intambo nje. Hayi ngeke awusibingelele ngentambo kabi yami. Uzokhetha nje ikhethayo.
igama hayi izinga liphezulu kakhulu hayi mfethu ayingeke umfowabo wabani lo hleli kanje entanjeni igama uGebhu wakamhlongo empangeni awu Njomani ngokubuya khona ngampela empangeni ngidlalela yona Ishingakazi sikinga nabakhulu abaningi impela hey ngizothi ngicela kakhulu ngapha ngoba isandla sileqine ngapha ngoba siyazi benza kanjani hayi fikile mfethu okubalekile nje ukuthi mayophelela lapha eGingcini siyobonga Ishingakazi ufika nini la maNgqumeni emculweni nokuthi yini lethe yakuthatha wathi ngeke awuthi ke ngiyosho nami la nomculweni ngisho ngithi kahle umculo nje into esekhaya engikhulele phambi kwayo nami ngakhula nje isegazini vele ngoba kahlahle ekhaya ngwasengane nzoma uMangqobese hayi mangifuna ukusho lo nto uMangqobese nganzoma uanti lamana nobaba uPotso umzala so lento nje isekhaya so nje mangikhula nami ngibuka umculo kwenziwe ekhaya ngokuthi ayizini lento le kahlahle nayi la ikhona yasekhaya ngagida ke nami ngikhule nje ngigida ngoma mhlawumbe from 9 years 10 years ngigida ngoma ngidela nje abafethu laba basazamayo yabona esithiwa amavukana cishe ngishintsha amaqembu mhlawumbe ayela ku 5 6 7 uthanda ufuna ukuyibona ugida thema ngiqeda isikole ke wathi uanti ayazi ukuthini kade ngibona ukuthi uyafisa ugida ke ngikufakela ingane nzoma wakhuluma noShobeni ngangena enganeni Zoma from 2016 ngasebenza nengane Zoma uthe ngo20 ngonyaka odlule ngilo ngisebenza nje nengane Zoma namanje ngisasebenza futhi nazingane Zoma ngiyekile kodwa ke ngonyaka odlule ngeke ngathintwa ubhuti uSibiya wasemashinini yabo nakho nakhona akaze kungifikele mina emqondo wami ukuthi yazi ake ngingene estudio ngicule khona ngiyathanda ngiyafisa mangibuka nje ngithi yazi nami ngiyakhala one day nami nje ngiyimele ngiqina kube ukuthi amandla kwesinye isikhathi amandla ngiyabuka lo ngibuza hayibo malini vele ukurecord to hayi mhlawumbe 2000 ialbum 10000 7000 nanginayo lo kushiyana indawo kanti ubhuti uSibiya walethwa nje uNkulunkulu empilweni yami wathola inamba yami ku TikTok kuma video engenza ku TikTok wangithinta wangibhalela hayibo sisi unjani yazi ngikade ngibuka ama video akho la uyakwazi ukucula ithi mina yebo ngiyakwazi ukucula hayi ngathi ayisuke esihlangana ngiyafisa sihlangane sibe nemeeting sikhulume nangampela ngahlela usuku ngaya kuyo ubhuti uSibiya sihlangana sakhuluma wangitshela ubhuti ukuthi uyafisa kube khona umculo wesifazane uzophuma ngaphansi kwegama amashinga yebo ngathi mina akunankinga singakwenza lokho ngifaka e-studio ngangena e-studio ngacula ngakhipha igama Ishingakazi ngani ngoba ngisebenza emashingeni mina ngokazi wasemashingeni kanawo nayo lento yokushinga nami futhi ngiyashinga futhi ngiyashinga kuveleke nje ke ngiyashinga ngiyashinga ngidlala hey bantu beze bebuza ukuthi imfana nomntombazane loyo mase ngise stage sengishinga kahle ngiphethe igala lami bedideke abantu hey usulanyelwa yikho ukuthi umuhle otherwise hey kwaba yilokho ke ngangena ngarecord emashingeni ingoma zami sewu2 kuphela kwamanje okay EP sewu2 kuseyisiqalo ngibona ngikhiphe ngoApril yebo cha unenhlanhla uzokhipha ingoma ezimbili kodwa usugijima koMaskandi TalkShow uyaqhulaza phela lento wena ayaqhulaza isazogqilaza uyabona uzongena wena hayi no cha mfethu cha ngempela unenhlanhla ngoba phela abaningi abantu abanama-album abaningi dash kodwa bangaze bafike kulezi zindlu ngoba ngithi hey umsama ivume enkabeni hayi cha manje usutholana kanjani ke nanangu uMazwane right yebo uMatshosho uMazweni uMazwane nje umngane omkhulu sisafunda isikole sisebancane sigida khona lapha kumavukani sobabili so la kudala nje angazi noma ku20 bani mhlawumbe 2013 14 ingane bethu baqala lapho samagida ngoma omunye umfethu okuthiwa uNcindikazi ongasekho ke emhlabeni sisebenza kuye kusukela lapho nje silo siyibambile ndawo ya imali ninganani mthethweni phela ningane nina kodwa manibala ningane ngiyayibona ningidukela Sho ngaso sikhathi babe sagida befake omunye afake iphente elipink omunye afake iphente eliblack yabo bengameshi nokubesha bathi kumnandi ukuhamba kodwa uthiwa siyathathwa sahlangana nje lapho bese sisanganele nje sigidele ngibe uMgqumeni mina shayisile nje kube yilokho kuba ukuthi lento siyayithanda siyayifisa ukuthi ngelinye ilanga nathi siphumelele njengabanye sasafika ke kulokho nje mangabe sike salahlekelana
cishe la stiyo nyaka wonke bese hlala ekhaya Zazolahlekelana futhi. Zokana phela. Yaganwa. Sokana la emculweni manje. Siqhuba nje umculo wethu nje. Okay. sebasilahlekelene nje wangiqala ngikhipha ngathi kunomngani wami esisuka kude naye nalento umculo ngangeze ngimkhokhe Uthi mase ngathi ngimthinta sahlangana wazoba igidango manje idayijangula lapho. Thinta kamnandi kanjani la ngithanda khona emgidweni. Ngidweni phela. Hey mthathe. igidango ngoba cha iculeni angimdingi right ngiyiculela ngedwa Kodwa ngimzwile bheka la. angifuna umuntu ukuthi mangibheka Mana wakwaNgobese. Yebo. Umabani wakho. mama mandebele Uphethe umona wakwaNdebele. Uyambona ke manje ukuthi usenzani. Uyangizwa ukuthi ngiyishaya yona. Hayi Manje kasafunda. Ngikuzwe kahle. Ilapho ke la kufike emazwane kungene khona umuntu. Yabo nje wanizona kanje. Ilapho ke la kufike kungene khona umuntu athi umazwane usasebenza naye uMangobese uthe naye ayasebenza naye. Athi hayi kodwa awuzoya ndawo awumboni into yakuvana abantu Abantu sebezobe nomona. Bosha kabi nina ngenazi. Ngeke basihlukanise. Suka kude. Nibambe kanjalo baby nibambe kanjalo. Njengoba ke nayo into engihlezi ngiyichecka kuyingqinamba zabantu besifazane la emculweni kaMaskandi ukuthi njengoba nifikile endimeni nisebasha nibancane nibahle ajana ama challenge nisebenza nabantu besilisa ezitudio ukushayela ubasket ukushayela isiginci senkinobheni nani ukuthi ucule usimqedile ukucula hayibo sizofuna ukuhamba hayi uyathi musuka ukuthi hayi ngisowethu hayi uzohamba nawe ngishiya kodwa ubone lo uzohamba nawe ngishiya angathi akubona ukungisiza uyena ofuna ukuthi mase sesihamba bese esho lento azoyisho obungayizele wena la nimela kanjani lezo zinto sidime nje sokushelwa uNkulunkulu wami ngavele ngimephi Cebisa abafana. Yiko nje ngakhe kuba umfana mina ngeke imeli nabunamba. Athi uyazi ukuthi nginesicebo. Imiphelo ngenaso. Mina nje aziyanyanyisa nje kuphela. Hayi, Bona kacoba shona siyabhekana nawe futhi nezinamba ezifana nalezo. Siyabhekana nazo. Kodwa ke mina ngoba ngisaqala nje kusebusha kanje. Hayi, Nkosami bengingabhekana ne-challenge efana naleyo ngoba abafowethu engisebenza nabo abafowethu ngizombala uSibiya uye engisebenza naye uwumzala. Uzalwa angazi kwaNdebele angazi kanjani kodwa yena umzali umzala nje wona mama kuMandebele uGebhu lo engisebenza naye esiginqini angihlobene naye kodwa indlela esathathe ngakhona sabangani lokuthi mina ngakusho nje ngithi ngiphila nabantu besilisa ekukhulukazi abantu abaningi bese bethi ngiyiLesbian ngiphila nabantu besilisa umuntu wesilisa mangifika kuye ekusemjida khambani right intwana njengoba sibizana ngontwana ezintwana zikhiphana lapho so kubuya kube nzima kumuntu wesilisa ongangazi ezofika engishele uzoqala ukubuza ukuthi lo shuni yini lo isitabane bo leyo nto mina eyayizingivikele entweni zokushelwa kanje gcine mhlawumbe ngingayitholi indlela ukuthi umuntu angena ngishele babona ngathi uJC kusho ukuthi ke Ngena ke lapho ke manyaweni. khaleli bakhe Ngoba kanjena nje ngiyayithanda inkulumo eshiwo sisi. Ukuthi kwesinye isikhathi omunye umuntu ungabe umjaji ngokumbuka. yebo Bese utshela ukuthi uyilento le oyitshela yona wena kanti yena ngaphakathi kuphila lokuphilayo. Yabo. Ngoba simbuka nje manje siyambuka nathi ukuthi hayi ngathi busa dash busa yabona kodwa ke nginelokhu nje engifuna ukuthi ngishumayele kuyena athi sila eshomiyo namba sinama sectors ahlukene maningi ikhona ne sector ye LGBTIQ inama lesbian ama gays yabo baningi lapha ama bisexuals and yabo baningi so ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngimfisharisha wena slow ukuthi aba uyena ngoba efikile nje kanje
kodwa efike ebantwini ukuthi mina ngiphila ukuthi ngumuntu esimanga kodwa uma ngibhekile ngathi ngiyini iLesbian. kungcono ukuthi ufike kumuntu ukuze umazi ukuthi uyini kuqala ungambheki nje bese uyitshela ukuthi uyileyo nto leyo ngiyadlula lapho ngiyibambile mntanami beka ukuthi nje ke ngoba kulesbianeki siyabonga Ayi kodwa iLesbian futhi ke ngihlezi ngibhekana futhi nje soyayisebenzisa lento ukuthi ngivele ngifike kusukela ngisemncane futhi ke ngisemncane ke babethi ngimfana ngakabi nawo namabele ngisaqala nje ukugida ke gqoka indlasela ngingafayela ukuthi ngaphansi anginawo amabele vele uyuveza ubhaka nje lesifuba lesifuba ngangumfana nje ukukhula ngaya ukukhula abantu vele bayitshela nje ukuthi namanje bakhona bayitshela ukuthi ngiyiLesbian kanti cha ngiyona iLesbian ukuthi nje ngithanda ushuni wabantu besilisa nje ungibona ngigqoke ngathi nje vele iLesbian kodwa cha nokuthi nje umuntu wesimama ngumama kasinesipho upasile uphethe iPDP pasile ngokusekuthutheni mfowethu ukuba kuthiwa sise radio ngabe ngithi siye emakethe kodwa ake siphinde la imnandi lento engiyizwe la Khumbula wethu. Lo mfo usebenza emashingeni. Akunjani impela. Kuma video ku TikTok ngiyamazi. Akakayiveza mfethu. Uyayizwa into wakwayizwa. Ya kuma video ya TikTok ngiyamazi. Vela kabe yami. Akakayiveza wakho. Ya, akayiveza. Utholakale kanjani? Ukuhlangana kwami neishingakazi. Sihlanganisa ubaba uSibiya emashingeni. Iwanga. Yebo, iwanga nje. Ngiyeke lokho kweshingakazi. Ufike kanjani? Ufika kwamashingeni. Ya. Ngifike la eGoli mina. Bekunyaka lo esuka kuwo ngoJanuary. Ngafika nje ngahlala inyanga zaphela ngingakazi ukuthi umculo uhambani ungabe uphi kanjani. Ngahlala ngempela kwaze kwashaya isikhathi sokuba ngihlangana nalo mfowethu abathi ku-2000. Ngicabanga bayamazi abantu. Okay. Yebo, bangihlangana no-2000 yokushuthi ke u-2000 wase efuna ukuyoqopha umsebenzi sekusondelela koDisemba eTalk Studio. Okay. Kwasho ukuthi wathi ukhala ngokuthi bakugcweleke ibhiziningi. Kwase kuwukuthi ke sesiya sigcina sikhethe ukuthi siyorekhoda emashingeni ingoma eyodwa just ukuthi abalandeli belindele yabo.
nibathi hala mse. Yebo, kusho ngase ngifika ke emashingeni ngayidlala ke le ngoma yakho uThudazini. Futhi wase kuba nokuthi nje bangithandile kahle kahle emashingeni osibili. Isandla sami la ngendlela engancanya ngakhona base bephela kuba bengiphinda ngibuye ngizodlala lo munye ubhuti khona lapho khona wayemele edlalela. Oh, ngabuya ngadlala kuye. kwakhona ezinye isipikili sasekhona. Khona umunye wayekho. Ngabuya ngazodlala kuye. Ngadlala nje futhi kahle futhi ngakhipha yonke ikhona ngenzela ukuthi nje vele zebone nabo ukuthi. Hey, Ishingakazi nalo lafike la told time. Weslow. Ngena. Umfowethu unento angayivisi. Uleke ngobe lokho ebheka phansi, ebheka phansi. Wena. Sibali. Owenza lezi play zoku-DJ. Okay. Ngeke ngakhuluma naye. Ngakhuluma futhi nalabo abashayi beginqi ngakhuluma nabo ngabothi hayi ngathi bayahlela. Njengamanje uyazi ukuthi kungenise lento ukuthi amapiano. Mina bengifuna ukuthi ngithathe usibali ngimhleze nomuntu owazi ukwenzani ukudlala ini isiginqi. Ngoba lento amapiano ukuze iqale ngiyaxoxa ukuthi nidle ngesikhathi. Lento amapiano yaqala ukuthi umuntu mayezodlala ezo DJ kube khona umuntu ogade efika axhuma ipiano yakhe bese edlala ngapha ahambe nebeat yabo ajabulisa abantu ukuthi yabo umuntu uyawuza umusic kodwa uyazi ukuthi hayibo kuneyisa nje qhamukayo yabona. Yes. So manje ngifuna ukubuza umfowethu ukuthi ke angayithatha le challenge mangathi mina ngiyamnikeza ngoba lo mfowethu engizomnikeza nosibali unazi inkinopho nayo yonke une studio sakhe uyazenzela ingoma futhi uDJ oqhashwayo hayi ukuthi umuntu oDJ uzenzela hayi uyaqhashwa. Ngiyizwa le engeloqhamuka kulo. Ngumaphaphu. Hayi cha sengikhume naba ukuthi bangidlulile ngoba sengithola ithuba kumele ngikhume naye nje kanje bezwe abantu kuze mhlazane echuma. Abuyele emuva ukuthi ngezwe lento. Khumbula ekhaya baba. Yeah. So ngifuna ukuthi ngimuze ukuthi yena angakwazi ukuthi ayithathe engele ukuthi uma uthi uyadlala umuntu wehouse. Yena afika axhuma isiginqi sakhe ahambe ngalo beat le kodwa ajabulisa abantu la. Belo bejive abantu kodwa hango abe ipiano lesigidi. Yebo. Yeah. Abo magitara ke yena ngithi amapiano manje. Amagitara azongena ilo music engifuna ukuthi ngiu-introduce mina ukuthi ngilande abashayi beginqi ukuthi babe khona bedlala abantu behouse kodwa kube khona umuntu oshaya ini isiginqi la ebajabulisa ukuthi yena Hayi ke angakwazi ukuyeza akayidlale lo ndima angakwazi ukwenza lokho ngoba hayi wathi usibale open ngokuthi studio naso ukuthi bangafike bayizame before bayise ebantwini. So ngifuna ukubuza yena ukuthi noma udlala ushuni kaMaskandi kuphela noma angakwazi ukungena lapho lo beat leyo. Hayi penalty yombuzo. Akuveyazi lo mbuzo lona. Ngoba ngumdlali wasesiginqi ngibona ukuthi ikhona enye igenre engangihlula ngoba naye isuke ne keyboard nje. Ngiyanizwa ke bafana ngiyanizwa uMangqobese ngiyanizwa Mazwane. So la emaqenjini akhona noma kubafowethu abakhona la umculweni kaMaskandi umkhulu ungaka. Imuphi enifisa ukuzibona ninaye nje e-studio uhlanganisa naye ingoma ungasithambisi nje nikhenje nakwabakhulu impela mabekhona kodwa nje nibona ukuthi hey wonibhemi yazi masingalanda ubani bona abaningi sabathanda abaningi kodwa ke nje osahamba phambili nangokulandela i-trend ukuthi lo mawuye abakhona engomeni leyo ngoma na kanjani izoba ihit ngenxa yakhe ukuthi ukhona la engomeni. Oqala nje manje uGajeni make waba khona ingoma enaye leyo ngoma leyo trust me izoba ihit. Ayithi isikhathi sabathi silandelelana ukuthi ingoma ibe ihit ikwazi ukuthi ingene kubantu yazi uGajeni ube inkosi emagcokama. No inkosi emagcokama kanjani surely mangabe khona kuleyo ngoma izoba ihit leyo ngoma leyo. Ebese ke kuzoba umkhulekelo ke ngithanda nje ushuni wakhe indlela acula ngayo ufike wangibusisa kakhulu emculweni umkhulekelo. Awusuka madoda abantu yena ikhanda ke lo yengathi ke mhlambe mangabe kwenzeka ngizokhipha i-full album umkhulekelo na kanjani uzotholakala kwi-album yami kwi-feature. Ayi ngeke mfethu uyabona indlela othake ngayo uGateni inkosi yamagcokama umkhulekelo. Ayi singabaseceleni. Ayi
wena nawe nishile kule game bafana ngajwayela ukuqoka hayi lutho namhlanje hlala lapho no ngichaza ukuthi into yakho yayichaza kungani ubakhetha ngoba ekugcineni umculo webusiness definitely siyayidinga itrend as much as silifuna ikhono kodwa ke makuwukuthi ikhono lingeke lisibeke phi fanele singene that is useless thatha umuntu ngokuthi unekhono ngiyambona then uzokubeka phi uyabona ingakho kubalulekile usondela nomtshalo ongenamoto noma kuthiwa abanalo ikhono kodwa bazokubeka ezintweni mhlawumbe ngenyawo sinjalo no mfethu asibabongeleke omkhulekelo nogatsheni nabonkosi emagcokama ngicabanga ukuthi nabo bayezwa la bekhona ngoba into eyenzekayo uveza umbono wakho la uveza khona or isifiso sakho ngenhlanhla uvela uyishayise kumuntu kanti vele nawe ukubukayo ukuthi engabe ngingamthola kanjani yabo so incwadi le seniyibhalile sithembe ukuthi bazoyifunda bayiphendule naku kokunye ngani zakwethu ziboshelwe la ningene emculweni onempi wezwa khona undoni la abasineki driver twana nekhathi hey wena ushaka phumele lo cici mina nezinye lensimbi ushaka ushaka donsa masingili wena umbhekele Backville insangu yangakini ukutshena undoni ngeke ngiyadlala wena ndoni kodwa nje nikwilokhu njana eshubile akudlala la yabo so ngiyazibuza ukuthi engabe ngifiti yini ukuthi mangase kuthiwe nangu umuntu ethi la hey wena umengathi umfana ngayithini nje leyo ngoma iphuma ialbum yethi ngathi umfana sakuthile sithi Ishingakazi ngoba iqiniso ukuthi umuntu ushinto yakhe ayishoyo bese thina siyibuke sithi yo dash uzwile ialbum kaNdoni ethi umengathi umfana uba noma ngathi umfana ngoba usho kushingakazi bese lo sithathe sifalishingakazi usho kwena nawe ithe wena lento yakuboka saliwe unempahla ingakho sinabaculi abaningi abahlezi Batman bayixabene athi umuntu yena wangisukela nomunye abe nempendulo ethi ngezwe yena ethi mina hayibo angasho wena mina umuntu oyenze nje umfana ngalesa sikhathi so ngibuza ukuthi ke nilindele lo ukuthi ziyakala ukungena kwami eculweni vele iyona into engayitshela yona ngathi yazi ukuthini lowa ngena la mangibuka abaculi baningi ke abaculi manje abanezimbangi nomunye nembangi yakhe angaze ngize ngicabanga ukuthi nami ngiyahalela yazi ukuba nembangi ngoba kwesinye isikhathi igcina usuwenza nezinto eziningi mhlawumbe nengxabano kubalandeli uthola bayabulalana abalandeli baduma kahle balwa nabakasicebi yabo into kanjalo ngathi angifisi kodwa ke ngoba ngiyangena ngiyitshela ukuthi ngiyangena la makwenzeka ngidibana nezingqinamba ezifana nalezo kufanele ngiyimele futhi engathi nkosami mangathi wakuyenzeka kube khona ongcofayo kube umuntu wesilisa kube nje umuntu wesilisa uyithola lento ayifuna yona khona cha ngiready ngifiti futhi ngiyayithemba umntalapho yakho nje ehleli engathithwa nje iy'mpahla ezigqoka ukhisimuzi into engakathithwa kodwa khona ngiready makhona nje othi ngithi cha ziyakhala wakhona nje unyathela nje ubhozo nje ubuhlungu ziyakhala ubuhlungu ubhozo ngoba lento le kwesinye isikhathi iyayiba umdlalo mhlawumbe negotiate nomuntu iqale sakudlala ngoba ukhona omunye umfowethu ekuthiwa inkosi yamasoka ukuyo lo mdlalo umculo wethu inkosi yamasoka kushuthi angazi ngiqala ukumazi manje yena kodwa buya ngazathi usenesikhathi abakhona endimeni umfaniswano wakhe unje mina bengingawazi ngoba naye bengingamazi the ngolunye usuku sisemcimbini ekade usejulisi lo mcimbi asazi ubunini ngibona ayingane eziningi nje ziqhokele izikipa ezingahambi nawo ngishawa uvala hayibo bani manje futhi lapho ngabe bayithathe izikipa bengakhulumanga nami angiyasondela iloko hayi isho kunye igama inkosi yamasoka babizwa ayibuzani la kube ukuthi ziyangithanda ke lezi ngane hey Ishingakazi ngijabulele igidi mezoshutha nami mina ngilanga focusela kwiloko ukuthi ubani lona hayi besho hayi inkosi yamasoka hey na yana lapha ngibona nawe
hayi ngingayinaki ingiphathe kabuhlungu ithi yabona kuzothiwa sengithatha umbala womuntu ke phela manje nawe phela mangiphume stage lo muntu lo eze kimi ngivimba hayi wena Ishingakazi wena ngizokudala lapha wena hayibo sengenzeni manje bhuti wena uthatha umbala wami wena ufika nje ucela uthatha umbala wami ngithe bhuti angazi mina bengazi ukuthi nawe uyasebenzisa lo mbala ngicabanga ngembala manje ngiyabheka yonke imbala isisebenzile angifuni ukuthatha umaroon ujive uzongidala angifuni ukuthatha ublue khuzana ukudala kumele ngivele nombala nami engazi ukuthi ngicabanga lo wechalaha kodwa ke ichalaha ngabuka ukuthi okay ichalaha lisekho emhlabeni iqembu lechalaha alisekho ngokuthi basaqhubha lona iqembu lakhe sabayiphumela obheki ihonga omnikezo ubani nabo bayiphumela eceleni bavela nembala yabo noma phela ke phela ingafili legacy yakhe ukuthi ichala ngathi kodwa ngoba kusesi umbala osuhlezi ukhona ikakhulukazi let's say kunomcimbi kwempucuzelo ukuthi uzothola abalandeli abaningi bechala cha ngoba alisekho emhlabeni sekukancane uthola lo ngathi hayi lo mhlawumbe mangawusebenzisa azikho mhlawumbe inkulumo egcakile engayithola no asebenzisa wona sengena leyo ngingakuthi hayi mningi nayizola kade ngisemcimbini la kwasingawo emcimbini lo kabingelela ikhona umunye mfowethu naye uqhamukile ngazi uchafuza naye begqoke wona lo mbala uchafuza hayi igama lakhe uchafuza igama leqembu or kanjani so besekuleya topic leyo ukuthi mangathiwa mhlawumbe khona umuntu ovelayo sibanga leyo nto leyo sakukhuluma nenkosi yamaso ukuthi hayi yazi ukuthini singakwenza lokhu kusebenze kube ukuthi khuluma inkosi yamaso kube ukuthi mina ngudala phela ukuthi uthatha umbala wami wena bese nawe uyaphendula ngendlela yakho ngathi hayi webhodi angazi awungiphi isikhathi ngidla amathambo engqondo ngibonthi sizokwazi no kezwakala ngoba ke kuningi ukukhishana kuningi ukunyathelana ake nje ngibuze la njengabantu nani nikhulele emculweni yabo kuniphatha kanjani ukuhlukana kwaShwi nomuntu ekhaya ngizoqala kuwena ngize kuwena hey kona usithatha ubhlungu ngabona wayithinta ke indaba iserious uShwi nomuntu ekhala amaqhawe amakhulu ngempela nathi esikhule sibazi uShwi nomuntu ekhala esikuthola sekunzima manje ukuthi sikwazi ukuhlukanisa ukuthi khona uShwi mantombazana khona umuntu ekhala nomaqasha noDogzini kunzima kakhulu lokho asikwazi ukuhlala akuvumi nje akuvumi ubhlungu ngoba uShwi nomuntu ekhala sibathanda bobabili manje masebehlukana kanje awusazi ukuthi uzuzothi manje wenze uzungaphi kahle usuthanda bani makunje ibhlungu kakhulu lento leyenzeke uShwi nomuntu ekhala ngoba ibona abantu besibukela kubo ukubambisana basifundise ukubambisana ukuthi okay yazi ukuthi ngiyabanjiswana makunje mhlawumbe manje masebehlukana sebesinika futhi isibonelo esibi bebadala bebangaka sebebambisane all along yonke leminyaka bezohlukana sebebangaka sekunzima kithi ukuthi sikunderstand lokho ubhlungu ngempela futhi kube kuyangami mina ngabe bayabuyelana ngoba ngithandi mabehlukana ngeke ngithande ngisho ukuthi babuyelane nje vele ngoba uShwi bebehamba ngawo ayi benguncanywa kakhulu ngiyathanda ukuthi babuyelane because abaculi abaningi isibonelo besithatha kubo yabona sokuthi abaculi kumele ukuthi bazwane yabona njewabona sithi sinje uqala ukubazi sithi bekhuphuka konke noThokozani langa ayingasho ngathi ayicala babahamba kamnandi kabi ngoba bayazwana baxabani yabona hayi yabo lento abakuhlukani ngiphatha kabi mina ngeke ngithanda ukuthi na ukuthi kunenkinga bayilungise babuyelane baqhubeke ngalosho bebehamba ngawo ngoba lento ayishweki ayikhulumeki nakahle noma uthi uyayikhuluma ukuthi hey uzwile abathofunye hey umtshalo uzwile ukuthi uShwi nomuntu ekhala usecula yedwa usehlukene nalomunye ayitwa yisi akithi ayisi ngishotshela ukuthi bafuyele ngishothiwa bakhona emcimbini uzobe ukhona emcimbini uzobe khona noShwi nomuntu ekhala uShwi nomuntu ekhala sebahlukana nje akusashokeki akuvumi ukuthi uthi uShwi akusahlangani lenkulumo leyo kumele uthini uShwi uzoba khona akuvumi ayizwakali kahle ngoba noma ngaze kuthiwa mhlawumbe ukuthola ukuthi usufuna ukuthenga iCD or else ya download kumele phela sithi Shwi nomuntu ekhala manje masizothi hey Shwi mantombazana akusanti Shwi mantombazana yadlela ingqungqulu iphikela lomkhumbane bathi hana nahama hashi nahlupha ngenxa iphezulu uma kuthiwa iphansi ngabe sesibonile ukuthi ziphethe muphi ushukela kungakethi lapha emkhumbane hayi azibuyelani inkabi akusho mina ke kusho naba odadewethu Ishingakazi incwadi ziyibhalele ingane inkabi yami ukuthi nokho kuPaul angakuvaleli ngaphandle I know futhi nami ngibona kanjalo khona ngoba
Asibuyelane. Abantu vele bakade basebenzisana kudala. Hayi ukuthi avele ibuyelane. Hayi no asibonge. Mhlambe before ngoba dash ngiyazi ukuthi uyasithanda isigini. Ngiyafisa ukuthi sesike sabeza odadewethu becula basazophinda futhi. Kodwa ngiyafisa ukuthi sigcizelele kakhulu kubahleli bemcimbi. Zingane ke lezi bafethu engicabanga ukuthi zisake sigabeni sokuthi zinikeka ngisho imvushwana yemali uthi hey hayi yona mhlambe seniyothola nje noma u10k bakithi hey hawu bazini laba bayazimali laba hawu wawuthi nti ubagibeze bazodlala kwimpucuzeko ubagibeze bazodlala kumbuso wamaciko uba hawu ingane lezi bakithi abazilutho laba ojabulela kona lokho nje uyabona so nje ngiyanicelisa ngiyanithandazisa ukuthi abaqashwe bandla ingane Nkosi yami ayithi nafuna uqashwa kakhulu lethu nje yilelo kahle kahle ngizoba manager ke ukusuka manje ukuya phambili angazi noma ikhona imanager khona cha bese ngazi naye bingabikho hawu uyasidibela mfowethu uDave ukhalela isiginci angazi yazi bengiyithanda kakhulu le ngoma sekuqaleni before nje sizovala masibuya la sizoya kwinkundla zokuxhumana zabo nakwindlela abatholakala ngayo kodwa ke sithi helekeshe lapha ikona le ngoma sekuqaleni shubile kushubeka kulo namhlanje kwazize ngihamba ngeenyawo bhaca phansi ngazuthi yimi wadla imali eyipika lutho ke kanza kwethu asithi ke mase sivala ukuze abalandeli nabantu abanithandile la enkundleni zokuxhumana nitholakala kanjani la enkundleni zokuxhumana satholakala ku Facebook ipage lethu Ishingakazi SA kanti futhi ke ikhona ne personal account abantu abaningi sebeyijwayele ukuthi noma umuntu ngisho kuthiwa mhlawumbe uMC Thizeni mhlawumbe khona la umcimbi afuna ufaka kuona ngitholakala ku personal account okubuyi Ishingakazi ngobese okay so ku Facebook ngingahlahle ngalawo ma account personal account buyi Ishingakazi ngobese ipage Ishingakazi SA siyatholakala ku WhatsApp inamba ka WhatsApp ithi 0722 797843 0722 797843 yebo mazwana hayi kuleka ngihambe sheleshini okay zithathe intombi zithatha hayi ayivala umfana noma ayivale ayizomqhatha noba hayi kodwa mina cha nganje ukuthi hayi amsekho available khona kuyathembisa hayi kuyathembisa khona
angeke ngize ngithi angithathiwe ngoba kuzosuke kuvela umuntu ethi ngibonile wena ukuthi awuthathiwe cha hayi sengicela ukuyibika ke cha angisatholakali nje kahle kahle bambelela nje zingangena nje ekhaya noma inini kusuka manje ayi cha nakhona nje sisonke ngoba hayi nami ngikhona le olundi yabona embatha ngisatholakala nje kahle kahle cha mina ngibona empangeni so nje ifanga neumphuma ayisho lisaliwa onubheka ndini hayi yolundi cha bafethu phakamani bafethu insizwa sizifisela inhlanhla nokukhanya ukuze nizokwazi ukuthi nibathathe odade ngoba hayi intombi ayigugele ekhaya bafethu ishona le ntombi lisemzini siyaye sithi ke before siphumele ekhaya umuntu mengabe kade simemile mhlambe kukhona osukuphethe kumphaka ozofika ukumemezela noma ozofika ukusho ngabe kuthinta umsebenzi ngabe kuthinta nje noma yini ke esizweni nje kuba sakhile nje nginikezele lo thuba ke ngani zakwethu ukuthi nithi hayi bo njalo lapho ukukhuza khona noma nikhuthaze la nikhuthaza khona uma ukuthi ngidedele siyahamba manje hayi umphako ngathi besingawuphekanga kahle hle okay besingenawo awuzingane lezi sesingakusho ukuphathelene nomsebenzi wethu ukuthi kubantu nje bonke bathanda bomculo wonke ingathi kwaMaskandi kuphela ngoba uMaskandi usathanda nabantu bamapiano nokwaito sebeyawuthanda uMaskandi mina ngiyishingakazi nje bengicela kakhulu isupport ngiyatholakala na ku TikTok umsebenzi wami eminingi ngawuposta na ku TikTok Ishingakazi SA na ku Instagram ize ngakabe eminingi nakhona Ishingakazi SA isupport nje kuphela engiyicela kubantu nakubahleli bemcimbi ngiyafisa amazwi amafinyelele kubona ngiyishingakazi ngisewumculi osemusha endemeni osafikayo nginesifiso sokuthi bengazi bengithole bengifune beze bengithole ngikwazi ukuthi nami ngiqasheke emcimbini ngoba ngisemusha nje okay ngizahamba ama promotion wami nje kodwa mangani nomhlelo womcimbi thizeni ngathi Ishingakazi ngikubonile ufikile emculweni ngisacela ukuthi ngiqashe emcimbini noma susu u10,000 ngoba ngisemusha nje ngisafika imali leyo ngiyosabela ngigijima so engakusho nje kubahleli bemcimbi bengayisabo ukuthi mhlawumbe kuzofanele umuntu akhiphe o20,000 cha ngisemncane ngisafisa ukuphumelela ngisafisa ukuya phambili so u10,000 nje ungathi Ishingakazi mi ozosebenza uzosabela ngigijima kuyini u10k abantu beqashwe ngo50 80 beshaya imicimbi ngamhlanu iweekend iyodwa bhalela intokazi incwadi labafethu ake nizame nenze imizamo ukhona umunye othi mina ziyawushaya ngale yamini kimi ngiyashadelwa angisiyo umhlelo womcimbi uthini imicimbi kanjalo imicimbi kanjalo nayo ngiyayimukela la ngiyayimukela la nje uyashadisa engabe party thizeni host something as long nje kunabantu kuzobe kunabantu abazongibona nomunye naye uzofika ethu emshadweni afika abona Ishingakazi ethi hayibo nami ngiyafisa ukuthi bekhona la ekhaya ngizobe ngenza ukuthi nokuthi cela ukuthi Ishingakazi ube khona available ngesizulu available awumakethe isizulu sakithi wena nesithi available ngiyatholakala no ngani zakwethu sibonga kakhulu yebo ngakhulu iMaskandi TalkShow podcast sibonga kakhulu nawe mbukeli lapho ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe sesiyaphuma ke manje uhamba umfo wakho uduza stimela samalahle kodwa ke ngicela usikhiphe ngentambo mfowethu sikhiphe ngentambo manje abaziyezwana ezinye izipikili nangu umshaya wentambo
hayi